Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfokambanjwa uKhathini uMagutshwa umshana wakwaNgcobo Fuze omashiya amahle sengathi azoshumayela ngumzukulu kaMdumo kaThumbula Tshatatsha kaPheshe kaMaguyane kaVaphi kaNokhonjwa. Insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba uNtombizi yamncumela insizwa ziyamkhombisana esincane saphuma ehlahleni ekuseni ngovisa sivuthwa ngoba sigcwele amabethe. Inqawe eshunqulwazi ezinye inqawe eshunqa intuthu. Yaba fowethu. Ithi enye insizwa mayingiphi izibongo ithi unyama nambana kwabazondi iqiniso. Abantu abaningi vele iqiniso abalithandi. Abantu abaningi iqiniso balithanda uma lingakabheki ngakubona. Abantu abaningi iqiniso bamelene nalo. Ababafuni futhi nabantu abakhuluma iqiniso. Kodwa iqiniso liukuphila kuthina abantu. Iqiniso liyinkolo lilodwa. Uma uneqiniso bese ungalibhada esontweni uyikholwa ukwehlula. Abantu abaningi bazi ukuthi ukuba yikholwa ukugqoka nje ingubo yesonto uhambo yesontweni inhliziyo bese ibe yimbi bese uqhubeka ube namanga bazi ukuthi uyikholwa ke mawunjalo uqhubeka ube nomona ngoba naku nje ugqoke ingubo le yesonto bese uhambe kuyesontweni ukukholwa kuyona leyo nto. Ukukholwa yiqiniso. Uma umuntu uneqiniso usuku nomthetho kaMkhulu womkhulu. Iqiniso liwumthetho, iqiniso liyinkolo lilodwa. Kulula ukukholwa kodwa kunzima ukuba yikholwa ngoba ukuba yikholwa ukuba neqiniso. Ungalisabi iqiniso, ungalizondi iqiniso. Makufanele ukhulume iqiniso ulikhulume. Makufanele ulamukele iqiniso ulamukele. Kunabantu abangathanda ukwamukela iqiniso noma belizwe ukuthi liyiqiniso kodwa bafuna ukulamukela ngoba inhliziyo zabo azinako ukukholwa. Iqiniso ke bafethu liyinkinga ngoba like lithi lifika iqiniso likuvezela ukuthi lento oyithandayo ingamanga bese ungafuni wena ukubona lokho. Nakuba enhlizweni yakho isikhona into ekutshela ukuthi uqinisile lo muntu. Kodwa ngoba usuhlala isikhathi eside kulawo manga ohleli kuona bese uyagoloza ulingise lo hlanye engangakhuluma ngalo olwahlala emgedeni iminyaka eyama20. Lo mgede umnyama lo hlanye lolihlala ngobumnyama kulomgede lidla amapetshisi abolile. Malidla amapetshisi abolile ngenilanga selithola ikhandlela nomentshise selibuyele emgedeni. Malibuyele emgedeni malivula isimolwane lithatha ipetshisi eliluma usuyabuya umqondo wokuthi cha uthole ngekhandlela nomentshisi uzohlala kanjani endaweni eminyama. Labe selikhwiza likhanyisa ikhandlela kwakhanya emgedeni elihleli kuona. Malithi liyabheka umgede ugijimindle. Le ndawo elihleli kuyona labona ukuthi ayingeke indawo engcole kangaka. Umethi uyabuka ipetshisi alidlayo ligcwele izibungu. Walilahla phansi wavula isimolwane athatha elinye waliluma nalo ligcwele izibungu. Umethi wabuka wonke amapetshisi esimolwaneni wonke agcwele izibungu abolile. Wathula wathi uzokwenza njani? Wangalemukela iqiniso alivezelwe ikhandlela nomentshisi. Wacima ikhandlela walahla umentshisi nekhandlela walilahla waqhubeka wahlala ngobumnyama ngoba akabanga nako ukukholwa ngaphakathi kuyena okuwukuthi lento ayivezelwa ile khandlela eselikhanya nosizo lwalomentshisi ukuthi ukwazi ukumkhanyisela ngempela wonke lamapetshisi abolile le ndawo ahleli kuyona iminyama kodwa nowakhetha yena ukulinyathela iqiniso wakhetha ukulahla iqiniso waqhubeka wahlala ngobumnyama. Baningi ke nabantu esithi masikhuluma sikhuluma isiminya bese bangezwa kahle athi umuntu awuyabheda lo ingoba ubalekelana neqiniso. Nazi incwadi zempunga yesintu zikhombo zizonke 1150 incwadi sithini isintu eyokuqala amava ahlabahlosile eyesibili uyokhuluza ukhokhobe eyesithathu indlela yesintu incwadi yesine zonke le ncwadi lezi uyazithola emphelandaba
1000 rand mawufika eMphilandaba, 1150 mawufuna sikuthumelele zona. Zifundisa isintu ke bafowethu le ncwadi lezi. Zifundisa isintu kuyiphutha ukuthi uzoba neBhayibheli endlini kodwa ungabi nazo incwadi lezi ezifundisa isintu. Ukhona kumfanekiso oqoshiwe ozolandela okhuluma ngayo lento yokuthi abantu babambe kakhulu amaBhayibheli kunokube bathenga incwadi ezithinta isintu ngoba iBhayibheli ngeke lize likusize emsamo wakini kodwa le ncwadi lezi zokusiza emsamo wakini. Angingangenike lapho ngoba umfanekiso oqoshiwe uyeza. Njengoba bafowethu ngikhuluma ukuthi iqiniso liwukuphila kuthina abantu abampisholo. Iqiniso liyinkolo lilodwa. Kubalekile ukuthi uma umuntu uzifundisa ukulamukela iqiniso. Kunomuntu la othola ukuthi ungowesifazane omunye ungowesilisa. Lo muntu lo wesifazane ngenkathi elotsholwa unesandla ekulotsholweni kwakhe. Kunensizwa la eganiwe kodwa ekuganweni kwayo ngenkathi lobola umuntu wesifazane omganile unesandla ekuloboleni. Angiyibeke kanje lento. Kunomuntu oganiwe noma oganile kodwa ekuganweni kwakhe lo wesilisa owesifazane uzilobole yena. Kunomuntu wesifazane kwafika abakhongi kubo. Makufika abakhongi kanti ilobolo likhishwa uyena. Ngifuna sikhulume ngalabo bantu ke namhlanje. Kuzoba khona umuntu wesifazane kubo kwafika inkomo yomqholiso kanina. Kanti le nkomo ikhishwa uyena. Wayinikeza insizwa. Wathi hamba ungikhokhela le nkomo ekhaya. Owesifazane usabe ihlazo abazali bakhe abazi ukuthi gada zona. Bazi ukuthi usazigcinile. Webafowethu nodadewethu. Ungabafihlela abantu abasenyameni kodwa ithongo ngeke uzulifihlele. Uma kuukuthi wena walotsholwa nje unesandla kwilobolo lakhe la kulobola. Wakhipha inkomo wazinikeza insizwa ukuthi ayizokulobola. Hey unecala. Uyadinga ukungibona mina. Uzokhuluma nami ngikuchushisa ukuthi leyo nsambatheka uyilungisa kanjani. La awudingi umuntu ozokwesaba ongeke akutshela iqiniso lenjengoba linjalo. Ozoloke encetheza udinga mina. Mina ngizokutshela mina umuntu okafika eMphilandaba wazi kahle ukuthi mina ngigudluki mina. Umuze la eMphilandaba kufanele ngikutshela iqiniso mina ngizokutshela linjengoba linjalo iqiniso bese kube kuwena ukuthi alithatha noma ulithathe. Uma kuukuthi ungowesifazane ulotsholiwe okanye uganile kodwa unesandla wathatha inkomo zakini wazinikeza insizwa wathi ayizilethekini izokulobola wenza isilima okhokho bakho wenza isilima izalukwazi zakini wenza isilima amathongo akini akuthanda kangaka wenza izilima wena ucabanga ukuthi labo bafihlele basenyameni ngoba bengazi le ndaba yakhe ayaziwa. Abalele bayayazi le mali owayithatha wayinikeza indoda. Imali yalabo abalele akuyona yalabo abaphilayo ngoba esinako okwabantu asebalala phansi kothuli lomhlaba. Wensizwa wena uyivuma kanjani lento yokuthi owesifazana akunikeza imali bese uthatha imali uhambe uye kubo uye komlobola? Abanokuyizwa impunga yesintu mayithi kuyisichitho ethongweni ukuthatha imali uyinikeza intombi. Lapho ke ngisuke ngingadlali ngoba abantu abaningi ngiyabona ukuthi basuke becabanga ukuthi ngisuke ngidlala. Khona osisa abake bangivimba bathi hey ngeke impunga yesintu lethu leyo nto le iqiniso izokusiza. Inkinga nini ukuthi anilithandi iqiniso. Ngeke itshitshi nje la kwabo elingakaze lembathe nomuntu wesilisa kube ukuthi lizoba nenkinga mangikhuluma lenkulumo le engiyisho ukuthi umuntu wesilisa akufanele akuphi imali.
Kodwa into eyenza abantu ukuthi bavuke ngolaka ingoba bayazi ukuthi bembatha nabo abantu besilisa. Uma bembatha nabo bayafuna futhi babapha imali. Uyabona ukuthi sekukudayisa ngenkomo yokhokho bakho. Uma wenza njalo usuyadayisa uma wenza njalo. Ingakho ke bafowethu nodadewethu kuyicala futhi kuyichile ethongweni ukuthi umuntu wesilisa kupha imali, ngoba mekupha imali uzoza afuna ukufinyelela nala kungafanele afinyelele khona. Kwesinye isikhathi ukupha imali nje ingoba uyazi nawe ufuna imali nje ingoba uyazi ukuthi ufinyelela la engafanele ngabe ufinyelela khona. Wena nsizwa uyithatha kanjani imali kowesifazane bese uhamba uye komlobola ngemali yakubo? Uma kuukuthi insizwa yakithi uganiwe kodwa owesifazane unesandla lokuganile ekutheni ukwazi ukumlobola, kufuna wazi ukuthi awuganiwe. Kufuna wazi futhi ukuthi kusasa uzoba necala ethongweni lakho, izingane uzozizala zizoba nenkinga ngoba nina nihleli nobabili ngokungekho emthethweni. Yebe esontweni lenu nashadiswa umfundisi, nakini futhi yashiswa impepho mhlawumbe wakhishwa, ngoba phela laba baphile enyameni abazwe nawesifazane ukuthi uthatha imali wayinikeza indoda ukuthi kulobole. Kodwa laba bakemfihlakalweni abafihlelwa lutho labo, kubona ufana nomuntu obhungukile njengoba ungekho kini wazi lobola. Leyo nto uyadinga ukuthi uyilungise, ngoba uma ungeke uzuyilungise inkingi iyovela kusasa. Kwesinye isikhathi inkingi iyovela enganeni zakho. Kubalekile ke bafowethu ukuthi izingane lezi sizizele sizicabangele, singenza amaphutha bese siyaqhubeka nempilo ngoba koxobeka zona izingane. Abantu abadala boshaya zona izingane bebe beqonda ukushaya thina, kohlupheka izingane ngenxa yethu. Wena nsizwa ukuze ubone ngempela ukuthi unenkinga enkulu, uyavuma lo wesifazana akunikeza imali athi yithi mase uyomlobola bese wena uthathe le mali yakhe ufika uthi ukhokha inkomo kanini, ekubeni inkomo kanina wazi kahle ukuthi ayithathwanga uwena. Yindaba uziqhathe nokhokho bakho. Uvuma kanjani into enjalo ukuthi lo wesifazana akunikeza imali athi hamba ovuma icala ongazange uzulenze? Uyazi ukuthi ukuthatha umntombi kumuntu wesifazane kuyicala elikhulu kangakanani? Ingakho ngokwesintu uma intombi isilotsholwe ingoduso nje kuyicala nsizwa kithi. Uma uzothi usulobole waqeda wabusumbatha nowesifazane omlobolile wathatha umntombi bakhe, abakubo bangaphinde bakuhlawulise inkomo ezintathu uma bethanda. Kungaba kubona ukuthi bakushaya kanjani ukuthi awubahloniphanga, bangaphinde bakuhlawulise khona ulobolile unjalo, ngoba wukho umthetho ngokwesintu othi uma usulobolile wena nsizwa usungenza noma ngabe yini kwingoduso yakho. Awukho umthetho njalo, kodwa uma usulobolile kufanele ulinde abazali bentombi bakulethele intombi, ungazibambeli wena, ungaphanga umdaka izulu linganile. Hayi bafowethu, asingoni imsamo ngento encane. Wensizwa zakithi, uma ulobola intombi yigcina intombi iyongena emagcekeni akini imhlophe. Hayi lento yokuthi ngoba nako usushade esontweni. Abaningi bayenza leyo nto, umuntu bahambe baye esontweni bafike bashade esontweni bengakashade ekhaya, sebenza noma ngabe yini. Wena uhlonipha isonto kunokuthi uhlonipha igceke lakini. Uma kukhona umuntu owakutshela ukuthi okwenza esontweni sekuphelele wayekukhohlisa, umuntu wesifazane momlobola akuyena umfazi wasesontweni, umfazi wakini. Konke nikwenza esontweni kufana nento engekho. Akukakabi umfazi noma ningashada esontweni, kodwa koba umfazi uma esengena emagcekeni akini wathelwa ngenyongo yakini. Ilobolo alimganiso wesifazane, ngoba abantu abaningi uvela acabanga ukuthi unomfazi meselobolile. Awunayo umfazi, unengoduso. Uyoba nomfazi mhla wakhishwa ngembuzi yophaphe kubo wazomqholisa. Kodwa laba engikhona bengekutheni uma umuntu wesifazane uganile unesandla ekuganeni kwakho, ekuloboleni kwakho, wena wakhipha inkomo wanikeza indoda ukuthi ayizokulobola, unecala.
woza la sizoyikhuluma lento ukuthi nilungisa kanjani leyo nawe insizwa uma kuukuthi walobolo wesifazane ngenkomo zakhe wakhipha inkomo kanina ngoba nakuyinikezwe uyena okanye wakhipha inkomo kanina ngoba nakuyena othi hawu ungalingi uzungifaka ihlazo ekhaya unenkinga leyo nto kusadinga ukuthi uyilungise ucela intethelelo kokhokho bakho leyo nto idinga ukulungiswa kulungile angingawageqa amagulu nazi incwadi zempunga yesintu 1150 kuhlanganise nendleko zokuthumela uma kuukuthi ke bafowethu lo mfanekiso oqoshiwe lenkulumo ibe nohlevana yawupelepele ningixolele bafowethu okubalekile ukuthi sifundisane iqiniso singakhohlisani ngoba kusasa kuhlupheka izingane zethu asuthatheke lo mfanekiso oqoshiwe sodlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese sithi nje impunga